wangichazela emveni walokho mase sengiphuma sengihamba esethi yena senofika enidla impuphu. Ngithi mina uthini manje obani abazodla impuphu ethi hayi khululeka abantu abazogada. Kanjani manje yabona ukuthi khona lento akasengifihlela yona ukuthi yini lezofika idla impuphu. Ngenzeka manje lento ezodla impuphu manje idle nenzalo yami. Ngoba phela manje kunezinto shothi angifihlela zona. Ngabuza ukuthi yini le othi izodla impuphu athena hayi abantu abazogada. Bengingabazi ukuthi bawobani. Angazi wena umohleli ke usekhaya akukho ukusolayo ukuthi engathi kukhona into ekhona la egadeni. Hey yabona nje angifuni selokhu ngayithatha nje lento le engayithatha ngisho noma athiwa ubaba wasekhaya akekho nginokuphupha nje engathi ngisekamereni umuntu wesilisa. Sekunjalo mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo mafafuka njengete ngabani sabana sabunkosi ngalala maqedo lala bafoza nokho nje sikudla kudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale umkhovo oyiphayi madekene yoshasa nketela la sithi uphila kanjani. Zikhona ke izitori ziningi abantu bayasibhalela nawe ungenza nje kube lula usibhalele ngena lapha ku Facebook usinbox ungene kwi-email uthi kwahlala nethezeka TV uzosithola na kanjani email yethu leyo ungene lapha ku TikTok ungene na ku YouTube usubscribe na kanjani uzosithola khona na kanjani. Namhlanje nginentokazi enginaye osukwini namhlanje igama layo uZama igama esiliphe yona lentokazi ngenxa yokuthi sisabela isithunzi sayo. Zama angivele ngikubingelele uzethule kwiNethezeka TV. Yebo sawubona njani? Siyaphila nkosazane akuyithule uZama umuntu okanjani usichazele nje ukuthi umuntu ophila kanjani uma usebenza kanjani. Okay mina ngokusebenza nginebusiness. Yeah. Right nginebusiness manje ebusinessini lami sasihlangana nabangani bami. Then masihlangana nabangani bami bangitshela ukuthi okay ukuze ube nemali ebusinessini awukwazi ukuthi ungayimela nje uwedwa ufuna sihambe senyangeni sothatha umuthi. Yeah. Emveni walokho ngahamba ke ngayothatha umuthi ke enyangeni ngahamba ngayowutshala egcekeni. Emveni walokho hayi ke yonke into ibihamba kahle bengibona nje ukuthi imali iyangena. Kodwa manje into eyinkinga ke la sengibe nenkinga khona ukuthi uma ngabe ngikhulelwa izisu zonke ziyachitheka. Mase ngiyobheka ngithola ukuthi yilento le engayifaka egcekeni iyo le edlingane. Ake sibuye la ibusiness uliqale kanjani ngoba la bengifuna khona usayithula indaba yebusiness impela. Ibusiness belenze njani ngalesikhathi nje uliqala ungakaqali nje uhambo olenyangeni? Hayi ibusiness nami belintengantenga. Belintengantenga nje okwangempela ngoba uthola ukuthi mhlambe ngingena abantu abawu4 abawu5 ngosuku manje nje hayi bengingayenza inhlobo profit. Ngiyabona ukuthi hayi angeke kuze kulunge nami ngaxoxa nje njoba kuthiwa injobe enhle ithungelwe bandla ngaxoxela abangani bami. Hayi bangikhipha ke ngolayini ngoba phela bona vele sebemkantshubo endlela. Manje mawubabikela bona manje ukuthi inkinga eyenzakalayo ngalolu hambo ngoba ngisazoya lapha eqaleni kwakho uhambo uye enyangeni ukuthi usithathe nini isinqumo kanjani bona mawubaxoxela ngalesimo obhekene naso ukuthi lento wayilanda yenza nje ekhaya bathini? Hayi bathi bona abanazi inkinga angazi kanti ukuthi ngabe iyiphi inkinga eyenzeka noma mhlawumbe khona into wrong engayenza angazi kodwa manje ngabe khona into wrong kanjani ngoba phela ngabona sekunoshintsho nje impela isingene imali manje ukuthi kanti kwenzakalani ke manje angazi noma mhlawumbe khona into engayenzanga kahle okwakumele ngenza abangangitshelanga yona angazi. Ake sibuyele emuva ke nakho uyasithatha isinqumo sokuphuma uye lapha ngaphandle unayo umuntu othandana naye ngaleso sikhathi mekhona umuntu othandana naye uhlala naye ndawonye noma abantwana bakhona onabo? Cha bekho abantwana enginabo. Umuntu bekhona yena? Umuntu bekhona. Nihlala ndawonye noma nihlala ngokuhlukana? Sihlala ngokuhlukana uyafika nje ezongivakasha. Okay wamtshela yena ukuthi kukhona isinqumo sosithathile for ukuthuthukisa ibhizinisi? Hawu ngangeke ngimtshele. Wayengeke azangithembe nje ke wezobona ukuthi shothi ukhona oyomsebenza khona. Ngiyabona. Kulungile ake sibuye lana ke ukusuka kwakho la uyafika lapha na uyachazela lo muntu oyakuyena ukuthi nansi inkinga noma nansi into ozoyenza kanje lento isetshenziswa kanje uyachazela yonke into? Wafika wangichazela emveni walokho mase sengiphuma sengihamba esethi yena senofika enidla impuphu. Ngithi mina uthini manje obani abazodla impuphu ethi hayi khululeka abantu abazogada.
kanjani manje yabona ukuthi khona lento akasengifihlela yona ukuthi yini lezofika idla impuphu ngenzeka manje lento ezodla impuphu manje idle nenzalo yami ngoba phela manje kunezinto shothi angifihlela zona ngabuza ukuthi yini le othi izodla impuphu athena hayi abantu abazokugada engabazi ukuthi bawobani angazi ukuthi wena umohleli ke usekhaya akukho ukusolayo ukuthi engathi kukhona into ekhona la egadile. Yabona nje angifuni kamanga selokhu ngayithatha nje lento le engayithatha ngisho noma athiwa ubaba wasekhaya akekho nginokuphupha nje engathi ngisekamereni umuntu wesilisa manje mangithola ukuthi isilwane ntonto kahle iyakudla le wena uyima ukuvuke wena ekseni uzwe ukuthi cha impela ngeke ngadliwe ebusuku. Yebo. Uzwe nje impela ukuthi ube nawe manje lo muntu. Ngizwe. Ubikele bani kukhona ukumbikela ubaba ekhaya yena ukuzwa kanjani manje? Ayikunzima phela kunzima angikwazi ukuthi ngingambikela ngiyasaba ukumtshela ngalento le ngiyasaba manje nje yena akakusoli ukuthi kukhona umuntu mhlawumbe obuye ulale naye. Hayi yena kangisoli phela kunezinto esizisebenzisayo. Ngizakala. Le story sinzima kakhulu yabona mbukeli ezinye zezinto ziyenzeka yabona makukhulunywa ngokuthi uyolanda into umuntu ufike kunike into kodwa engakutsheli ukuthi leyo nto iyini. Masikhuluma nayo intokazi ibeka kahle ukuthi iyona iyazi iyona akulula ukuthi imtshele ubaba wekhaya. Uyabona ungamtsheli kwayo mhlawumbe egcineni mase kuvela ngeke kube kuhle. Iyiphi indlela wena oyitshela noma oyitshela ukuthi ungamtshela ngayo noma indlela ongenza ngayo ukuthi eyazi lento ukuthi ikhona into kanje? Ngicabanga ukuthi funakala ke ngimthathe naye sihambe naye ke siyobheka ngoba phela mangabe uhamba uya kubantu ababonayo bafike bakutshele nje yonke into. Sengobe sengivuma lapho ke ayikho into ezokwenziwa. Manje izisu uma zichitheka wenze njani? Kukhona okwenzayo kuyizaba for indaba yezisu ngoba phela umuntu ngokwesintu kukhona okwenziwayo noma awukho nje ezintweni zesintu kakhulu. Hayi ngikhona ngiyakwenza lento yokuthi ubelethiswe ingane iqanjwe igama yonke leyo nto ngiyakwenza phela ngoba nami nginethemba sengiyayifunda nami ingane angifuni ungasho sengiyayifuna ingane ngiyazizwa ukuthi yabo kufanele ngabe ngumama manje oqinile yabo manje kodwa akwenzeki sengiyafuna angazi konke ngiyakwenza konke ngiyakwenza. Manje ake sibuyele la ekuthenini ukuthi lento iyona osola ukuthi idla abantwana futhi makuvela iyona edla abantwana ekuthenini ukuthi mayihlala izisu ichitheke. Ngifuna ukuya la ekuthenini ukuthi ekubuyeleni uke wabuyela yini emuva lapha owayelanda khona uyokhuluma lolu daba ekuthenini ukuthi lento manje awusayidingi noma ufuna isebenze ngenye indlela. Ngabuyela khona uma ngibuyela khona usesha imali ezingaka zokuthi yena uzokhipha lento egcekeni usho mfethu iprocess ende uthi hayi kumele kanjani because mina wayekade ngangitshelanga ngayo yonke lento uthi lento izoba inkinga ekugcineni wayekade ngoba kuthiwa wangitshela mhlawumbe ngangeke ngize ngiyithathe yayizwa lona manje ileyo nto ke ngixaka imali eseyifuna manje isinkulu kakhulu and angeke ngize ngikwazi ukuthi manje wena uzophila nayo lento isikhathi eside akekho umuntu osike wakhuluma naye ethi naye ngakuzama. Akekho nje kodwa yabo nje nento zezinyanga ngisayithembi ke manje ngoba ngizohamba ngekomunye nakhona ngifike ngithola ukuthi naye unginikeza ezinye izinto ezophinda zingenzela inkinga yabo nje senginokuyisaba ngifuna ungasho kodwa ake sibuye la ibhizinisi nalo likhona. Okay lihamba kahle. Liyakwazi ukusimama ekhaya. Okay ekhaya uhlala nobani manje? Ukhona umntwana okhona? Enihlala nabo noma kwenzekalani? Yebo ukhona umntwana engahamba ngayo umthatha kwenzenhlala. Ngam-adopt. Okay. Ukhona manje umntwana ngiyasaba nanokuthi ngimchazele lento. Manje into engisabisayo iyodwa ukuthi uma ngabe kwenzeka mina ngihambe emhlabeni lengane izongalazi iqiniso lengane le izoshisa impepho angithi uyazi ukuthi kunemigomo nemibandela lengane le ayisazi isibongo sayo ngoba phela ikhulela ngoba bengifake ezandleni zami then ngangayitshela yonke into uthi hayi wena ngakuthola kanje yabo ngoba ngenzela ukuthi ingane ibe comfortable manje ke angazi ngizokwenza kanjani
angazi ukuthi ngizoyitshela Oh, kanjani. ekugcineni wena ufuna lengane igcine Ya. iyazile ukuthi kahle kahle wayi-adoptha yona Ya. ngenxa yokuthi wena abantwana abahlali kuwena. Yebo, ngifuna ukuthi yazi ngoba manje ukuze ingangeni ey'mpephweni kakhulu. Oh, Noma ya. ngathiwa mina angisekho, yabo, isazi isimo sayo. Ilazi iqiniso ngoba egcineni liyafunakala. Yona ngoba kukhona into ekanje egcekeni yona mawuyibheka ayihlukumezeki noma kukhona nayo la ibuye ithinteke khona. Hhayi, ayihlukumezeki. Yona, oh ya. Ayihlukumezeki. Ngiyacabanga ukuthi phela lento isebenza mhlampe ngesibongo. Oh, Ngoba vele noma ngolibofuzo Yes. oluqondene nawe Ya. ngoba iy'nsila zakho lezi iy'nsila zami oy'sebenzisa. lezi engay'sebenzisayo. Oh ya. Ake sibuyeke ekuthenini ukuthi nangumyeni uyafika akukho la ekukhulunywa khona ke ekutheni ukuthi ningahle nigcina senihlala ndawonye naye manikhuluma izimo ey'kanjalo wena kuye kuthini kuwena? Sho, eyi, hhayi Nkosi yami angifuni ukungasho. Ya, kuyafika lokho manje ngoba sesinesikhathi eside phela naye sithandana. Ya, kuyafika lokho. Kuwena kuthini kuwena ngoba ekugcineni uyazi ukuthi khona into ekhona and uyazi ukuthi ningagcina ningenabo abantwana ngenxa yento owayilandayo. Kunzima, angifuni ukungasho, kunzima kwangampela. Ish. Sho. Hhayi kunzima bana. Okay, kulungile. Ake senze kanje into esizozama ukuyenza uyazi ukuthi njengeNethezeka TV ezimene ezikanje sisuke sisiza kakhulukazi abantu abaneyinkinga ezahlukahlukene futhi ezinye zeyinkinga suke zijule kanje. Sozama ngokusemandleni ekutheni sikwazi ukuthi sithole mhlawumbe umuntu sincede ngozokusiza futhi ozophumela ebala ethi mhlawumbe ngingamsiza lo mntwana esimene esikanje abhekene naso ngoba okubalekile ukuthi impilo iqhubeke. Yebo kunjalo. Mangaba njalo nje ngingathokoza kakhulu nawe futhi ngicabanga ukuthi uzokuthokozela lokho uma Ngiyathokoza Nkosi yami, angifuni ukungasho, ngingathokoza. Hhayi ngeke sengiyayifisa iy'ngane manje ezami ezithi mina, so ngingajabula kakhulu. Ya, uma kuya ngokuthi abantu badinga ukuthi bemsize, zikhona izinyanga, bakhona abantu ababathandazi abakwazi ukudila nezimo ezikanje, bakhona abaprofethi sisebenza nabantu abaningi kulona lolu hlelo. Mbuke lapha ekhaya nawe uzosi-inboxa lapha ku-Facebook, ungene uthi Nethezeka TV inbox kwahlala nethezeka@gmail.com, uyasithola lapha na kwi-email. Lolu daba lu-serious kakhulu malithinta kakhulukazi into ethinta kakhulukazi into engayilanda ngithi ngisimamisa ibhizinisi. Ya, ibhizinisi lisimeme lona kodwa ekugcineni usiza angilitholi. Usho njalo lo mntwana, usizo angilitholi ngenxa yokuthi lento iyona edla abantwana nezinyanga zibiza imali engaka, kanti ekugcineni ukusiza umuntu ikona ukuzokwenza ukuthi kubonakala ukuthi usebenza ngempela. Kubalekile ukuthi senze kanjalo. Amazwi ongawadlulisa awugcina uwabhekise laphana kakhulukazi kubabukeli ekhaya mayelana nokuqwashisa kakhulukazi ukulanda izinto nokuqwashisa kakhulukazi abesifazane ngoba bayafihla uma bona bezolanda into abaphumele obala kalula. Awubaqwashise njengamanje. Babukeli Nkosi yami, ngiyanicela kakhulukazi abantu besifazane, ngiyanicela ukuthi nje niqaphele ey'ntweni eniyilandayo ey'nyangeni. Mina nje kusuka manje iy'nyanga angisayithembi Nkosi yami, angisayithembi ngenxa yento eyenzekile kumina. Manje nje ngiyanicela ukuthi umuntu uma ngabe eyolanda into azwisise kahle, aphinde abuzisise kahle ukuthi lento le isebenza kanjani, lento le yini ubungozi bayo, yini ubuhle bayo. Angathathi ubuhle kuphela kodwa ubungozi bayo engabazi. Ngiyabonga. Uyizwele-ke mbuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi ezinye zezinto zifike zibe inkinga ekhaya. Uma uphila emhlabeni unomuzi noma unebhizinisi uyayufise ekutheni ukuthi uthi uma usimama nabantwana bekwazi ukujabula ekhaya. Ekugcineni uma lento idla abantwana uzojabula nobani? Uzogcina imali uphuma nayo la ekhaya uyoyidla ngaphandle.
Ingakho-ke sithi kwiNethezeka TV iy'tori kanje siyayithokozela. Nawe monasi isitori sakho ungasondela kuthina, hlale phansi sisibheke ukuthi singasilungisa kanjani. Indaba kasisi izoqhubeka isiqhubeka ngasese. Ingakho enegama-ke esimethe lona sathi uzama namhlanje ngenxa yokuthi inkinga kumele ilunge. Ithi masilungile ngelinye ilanga ebuye ezobonga kuthina njengeNethezeka TV. Igama lami ngingumzothule ngokaShembe Sibongo, insizwa ehlekina zonke insizwa eNingizimu Afrika ngaphezu kwami ayivele ifakile egini. Yimo wakho ayiphinde idibane. Nethezeka TV.